Umenzi usola ukuthi kungenzeka ukuthi ubanjwe ngophondo. I-order iyalandela. Ngavota kangakanani abantu abathi bavotela umenzi? Hayi futhi ungabeka imali ngeke awine lapho umenzi. Khohlwa. Khohlwa futhi ngeke awine. Kungeyona i-ladies house. Mina ngiyisukeli mfowethu akusiyo mfowethu. Akuyona. Akuyona mfowethu. Akuyona mfowethu. Akuyona mfowethu ngiyaphika lapho. Cha akuyona mfowethu. Kodwa ngisho bengavota kangakanani abantu bavotela umenzi. Ngeke adabule la. Ngisho usuthanda Mgibe ngeke impela futhi ngeke adabule. Khohlwa. Hayi kodwa mfowethu into right ukuphuma kulezi zinto zama competition ngoba vele njengamanje la bungayikhethele ukuthi ufuna ukungena noma cha ubungena ngokuthanda kwabantu sekuyothi namhla bethi bayathanda ngikuveze ukuthi yenzani kunabantu abakhala ngokuthi hayi bafowethu akudle ngisho ukudla asazi manje yini yabona lapha nama ngiyazi into engizoyikhuluma ngiyimina nje Mgibe ngivotile ngempela ngemali ebiphuma kimi hey kodwa manje sengiyoze ngigcine ngiyisola nami kanjani ma ngisola kanjani abantu bevotela mina so ukuze ngiphume kule nkinga ngicela ukuthi hayi ngonyaka ozayo nakuloko nje abenza abantu ukudelisa inhliziyo zabo ukuthi sesidelisa inhliziyo impela ukuthi asikholo ukuthi akawina. Umenzi Mabizela ongenele umncintiswane Mother of All Mascade Festival. Omunye umdidiye umcimbi loyo uZimdola usebenza eChosini FM. Bene live ayenze noMgibe umenzi lapho okuningi akuvezile njengoba nizwileke na audio le ebikhuluma la ebeyandlela beya ngayo. Kodwa mina engakuveza ukuthi i-competition akukho lapho kuthiwa khona isicoco esakho. Akukho lapho kuthiwa sekuconfirmiwe ukuthi leyo nto leyo automatically eyakho. So umenzi naye nje umuntu ongenelile. Akukho lapho sekuthiwa khona ikhwantamu kuba yilakhe. Angazi ufike kanjani kule conclusion or kulo mcabango loyo. Ngoba lapha na wonke umuntu uyangenela ngenhloso ukuthi ayowina. Naye umenzi ubengenele ngenhloso ukuthi afakwe ngenhloso ukuthi uzowina wakuvote abantu. Le nto ayihlangene nendaba yokuthi wayisupport abani intombazane wafaka imali idlala umusic wakhe akuhlangene nalokho. Lapha nje abantu bazivotelela lo muntu abafuna ukumvotela kuphela and i-competition isaqhubeka. Kusazoba ne-top 30 kusazovotwa until usuku lomcimbi. So angazi ukuthi kwenzakaleni or khambe kanjani. Kodwa if kunomuntu ombonisayo umenzi omtshela izinto ukuthi yenza kanje empilweni wenze kanje kumele akubhekisise ukuthi wambonisa kanjani ngoba umenzi ungumculo ophezulu ungumculo onamava ungumculo onengoma emnandi ukhipha i-album emnandi kakhulu. So ezinye izinto kuzomela ayibheke ngokwe-brand yakhe ngokuprotect umsebenzi wakhe ukuze ungagcina ulimala khona kubanga kuhle esevela kanje ko TikTok esezochaza indlela achaza ngayo nakhona uma echaza awutholisisi kahle ukuthi inkinga ikuphi because lapha kuyavotwa. Angazi noma ikhona into ukuthi ubanje ngophondo kube kuvotwa kuyenzeka yini. Angavumi ukuthi afake abantu amagama emqondweni wakhe bembonise izinto naye angazazi ukuthi zikhona noma cha because this is a competition. Abantu bavumelekile ukuvota noma ikangaki ngoba kwachaza ukuthi akukhathalekile ukuthi umuntu uvota noma ikangaki. Akekho umuntu opanishayo la ukuthi hayi wena ngoba wathi no abantu bavota nje bayivotela indlela abafisa ngayo. Ilokho engifuna ukuveza. So umenzi une management asenza nayo kunabantu abamphethe abaphathi abambhela umsebenzi wakhe. Into zo social media bayibheke ziyabalimaza abaculi sebawisile abaningi balimele kakhulu ngezinto abayikhulumile lapha nabantu ade bebahlonipha abanye abaculi thizeni ba give up kubona baphoxeka the way ababehave ngakhona. Umenzi akayona into yokuthi akhulume into enjekale akuzona izinto zakhe. Mfana nje uphansi unomoya nje upholile okhulu owenza izinto ngendlela yakhe yokuthi yena ufuna ukuya phambili empilweni. So asazi ukuthi kwenzakaleni yini edrive emhlambeni ukuthi abekele imbono ekanje ngoba i-competition is still far. Abantu basengavota kusavotela nakhona i-top 30 ukuqualify ukuthi top 30 iyalapha yana kodwa phela abaphushe nawo sene chance ukuthi anxanxa abantu.
i-competition ngalokho ukuthi abantu bayavota and abantu banelungelo lokuvotela umuntu abamthandayo. You understand? So ilokho nje engikushoyo, ababheke nabantu abambonisayo, because abantu ababonisanayo kwesinye isikhathi abanayo ama-interest akho wena as umculi, as iciko, as i-talent, as i-brand. Leyo i-brand yakho wuwe owaziyo ukuthi ufuna ukuthi ubuye kanjani emphakathini. So akumnandi ngempela, akujabulisi ngempela if sizobona izinto ezinjengalezi ku-social media. So ngiyathemba ukuthi into enjengale mhlawumbe izolungiseka, kungabi bikho ukukhuluma okunjengalokhu okungenasidingo okuzomosha kunculise amagama abo omenzi, ngoba omenzi bawusebenzele umculo, basebenzisa isikhathi eside besebenzela amagama abo ukuthi amagama abo angaphathwa noma ikanjani emphakathini, angaphathwa noma ikanjani ku-YouTube, ku-Facebook, sekukhulunywa nje ngabo inobe kanjani. Kodwa if bona bezokhuluma benganaki amagama abo vele azohuduleka phansi. Ilokho bengifuna ukuveza. Asithembe ukuthi lento ingalungiseka, sikuvike into enjengalezi. Sifuna ukubona nje abafana beshaya ingoma, bengena be-competition, bewine, kungabe sikazi ukuthi hayi ngahle ngeke ngokuzayo angiboni. So bekuyilokho nje engifuna ukuveza. Ngiyabonga ukuthola ithuba sokukhuluma ngokuzayo.